Nabakazulu lizawukhwezana abantwana ngabadala bodwa aboyibalekela udunjwa yedwa limkhandanisile uklebe ngimbona ukwehla kuyikaMangqengeza wathi kweyikaPhungashe wanyamalala inkomo yakhala emthonjaneni izwe zonke zayizwa ukulila undaba umhle kakhulu undaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nezinyembezi kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe igwija likamdlaka ligwegwe lijeza abasini bengoma isilo sakithi kwadukuza leso isilo ushaka ngethemba basaphila abezulu eliphezulu sisaphila thina emantungweni sisaphila kwasokhumalo ngizochaza nina besilo kafushane nje ngabesibongo sakwadlamuka nina beqhawe abaphuma kwabakwaqwabe abaphuma kukhuzwayo wakwaqwabe nina bezulu eliphezulu bangaba kwaqwabe abakwadlamuka bayingxenye yamaqwabe bayingxenye yabakithi emthandeni nina beqhawe ngokomlando ke obhalwe phansi nina beqhawe kuthiwa udlamuka lona okwaqanjwa ngaye isibongo wayindodana yenkosi ukhuzwayo nabeqhawe kuzokhumbuleka futhi ukuthi uqwabe lona okwaqanjwa ngaye isibongo ongukhokho kakhuzwayo waye wayindodana yenkosi uMalandela engumfowabo kaZulu uZulu naye oseyisibongo namhlanje abakwaqwabe ke endulo sibathola ngaseyintabeni zasongoye nina beqhawe nina bezulu eliphezulu sikwadlamuka ke namhlanje nina beqhawe udlamuka wayindodana kakhuzwayo nina bezulu eliphezulu uma ke sesibelamanisa sibasusa kuyena ke uqwabe sithola ukuthi uqwabe wazala usidinane umayezi ugcabashe unjapha kanye nabanye nina bezulu eliphezulu usidinane ke wazala usimamane usimamane sengwene ngonyama okuyena ke owazala ukhuzwayo naye wayenobukhosi bakhe ukhuzwayo nina beqhawe ukhuzwayo ke naye ke wayenamadodana amaningi nguyena owazala udlamuka ngaphandle kukadlamuka ke amanye amadodana kakhuzwayo kwakungodweba wondingi kanye nabanye nina beqhawe udlamuka ke yena wazala uzwana umayindi kanye nabanye nina bezulu eliphezulu engizokwenza ke nina besilo ulibo lwabantu bakwaqwabe noma ngithi ulibo lwamaqwabe angasohlangothini lokwadlamuka ngizolibhala nje phansi lana ekugcineni kwale video nina beqhawe nina bezulu eliphezulu ukuze abesilo baqonde kahle ukuthi abakwadlamuka belamana kanjani baphuma kwaqwabe ekusempeleni nina beqhawe baphuma kukhuzwayo ukhuzwayo wakwaqwabe ukhuzwayo naye useyisibongo namhlanje nina beqhawe niphile nina besilo niphile nina bezulu eliphezulu niphile nina bakambomboshe omnyama umgabadeli owagabadela inkundla kwabulawayo uvimvane lukaphunga nomageba umvimvane limabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga usebulawini lunjengovuma kubangoma imbuzi kadambuza abayibambe ngendlebe yabekezela njengekamdlaka ngasentshokozeni yena ibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda isilo sakithi emgungundlovu leso isilo udingane. So kanda bangasahlo.